Sure. Cha bafowethu lana ngoba siyehla siyempini la ezansi kwasophuma zonke izinsizwa nje iphelele khona phathe kokukhalayo ngomsiqu phathe ngokuthayela nje umdalo kade wabeka konakele kakhulu bafowethu sipheleleni ngisho athi umuntu sengama ovele futhi ishanga lemnyama konakele Bandla okhulumayo umphathi uPhathide waseGoli ophethe insizwa zamabunjwa njengoba sengishilo eGoli cha la kuthiwa ngichaze mayelana nomdlalo nokuthi ubaleke ngani umdlalo lo size lana kudlala OGandaganda nezinsizwa zaseRichards Bay umdlalo kubalekile bafowethu angeke ngichaze kabanzi kodwa umdlalo ubalekile ngoba cishe iyona into ushemba sigcine ngayo siyintsha ukuba sikhuthale singagcini sesisematshwaleni senze izinto ezingalungile umdlalo yilapho insizwa khona ezikwesinye isigodi njengoba ezivele eGoli nje size eRichards Bay zihlangene ngothando likaShembe zoqhudelana ngobunsizwa bazo ngegama lonyazi lwezulu kodwa ke bafowethu ngiyakhuthaza kakhulu insizwa bakethi ezingakahlanganyeli nezinye insizwa ngoba umdlalo cishe sesiyazana nensizwa zaseRichards Bay ngawo umdlalo bese ngesizazi kube kuthiwa mhlambe umdlalo wo nanokubambisana abanye abantu baye bacabanga ukuthi kuyaliwa lana sizoshumayela ivangeli likaShembe lokuthi uShembe uyini ngoba kunomuntu mhlambe nje kunomshado ongamazi uShembe kodwa uzokwazi ukuthi ambone uShembe ngokugida kwethu la ilokho nje ukubaleka komdlalo uqhakambisa uShembe nokuqhakambisa umnsizwa bethu ngegama likaShembe amen. Ngiyabingelela bathandekayo bonyazi cha lo khulumayo umneli wakamhlongo ngokuhlala sizinze ngapha eGoli bafowethu cha njoba sihlangene la ngomhla ka-18 September sihlangene mayelana nendaba yomdlalo ngizochaza ukuthi umdlalo yini umdlalo ingane zakwethu ngingasho ngithi into eqoqa intsha ngesikhathi esiningi ngoba mawungathi uyabuka nje izwe silihambile njoba sila eRichards Bay namhlanje sisuka eGoli siyohlangana nabantu baseRichards Bay sizingane senze umsebenzi kaNkulunkulu uye phambili amagama singasho ukuthi uNazaretha siyakuthuthukisa ngendlela okwenzeka ngakhona angizukwanda kakhulu bafowethu kodwa nje umdlalo uyileyo nto ngiyabonga kanzani.
lo muntu lo esizomfusela la fanele leyo nto izokwenza kanjani izokwenza ngokuthi thina singakhula nethuluzi lesifiki yabo la into efuneka njengoba ngoba imbomo ezinti la inezilokhu zingabi ngale kwalokho akungabi nomuntu oseme ngemuva sishaya imbomende esingayazi ukuthi iqhamuka kanjani imbomende ukuthi uyishaye ngale ndlela esifisa ngayo ukuze ithuluzi ihlangane libe kahle imbomende uyagula ngayo awuyishintshi awusibuzi ukuthi imbomende uyagula ngendlela omkhulu ngayo imbomende awuyishintshi ngisho ngaba mnandi kanjani imbomo awuyishintshi imbomende abantu abashintshayo la uwena sakuba khona umuntu khona afuna ukuthi lokho ngicelayo mayifika kuzoba uye uzomanage leyo nto imbomo zonke abafethu efishane ziyagula ngaphandle kwembomo eyodwa ezobishintsha ngaleso sikhathi uma ugula fethu ulalela imbomo emfishane egulayo ukuthi ithini awuvela uqaqatha ushaya imbomo nalo muntu embomeni awukwazi ukuqhamuka usongela ngembomeni ungayizi imbomo emfishane ulalela imbomo emfishane ukuthi ishintshe ithini bese uyangena ngembomeni uyagula futhi ngembomeni hayi ukuthi wena uyashintsha masiyibambe lapho bafethu ngisho bengaba nendlela engakanani kodwa lo muntu uzokhipha lento efuna kuthina siyacela bafethu la madoda lawa gidayo asibambisane bafethu beshaya unyawo phansi ukukhathala kwenu madoda asingakuboni thina akungabona umuntu kahle ukukhathala kwenu bafethu uba ukhala ngokuthi la sengathi ngangalida wonke umuntu kuthuka sekukhona wonke umuntu ofuna ukulida sengathi singashawa ngendlela eyodwa isiqomo yabona ukuze yonke into ibe right lento le biyo vele into esikhala ngayo abantu fanele siyilungile isiqomeni shutha ibe yodwa isiqule ngendlela eyodwa ukuze nani futhi ningayiqhubeli ukukhathala ngoba nokukhathala kuzoba seduzane isikhathi lonke sefuna ukushintsha ufuna ukwenza yonke kanti la fanele singakhathali yabona